bayasibulala mfethu. Bayasibulala phela manje Nkosi yami. Uma seqhuma ama grenade kanje. Ungangibona ngihleka insinzima impilo yami. Ungangibona ngithule insinzima impilo yami. Sinonyaka singenawo amanzi amanzi aphela ngakafingisha ama-flats amanzi aphela sinenkinga yamanzi sinenkinga kagesi imikhaso abasikhokhela abasenze lutho imikhaso asinayo imigwaqo kuyabheda yonke into Mina bafowethu entweni yamanzi akukho engingakwenzile. Njengokhansela okokuqala ngifike ngakhuluma nomuntu ophethe idamu ekuyilona elisupplya ngamanzi. Ngabona ukuthi hayi lo muntu akukho asisiza ngakho. Ngadlula ngaya ku-area manager. U-area manager wakhona uma ngabe ngikhuluma naye basho i-storage ayisanayo no superintendent ophethe idamu. Ngagcina ngigive up ngadlula ngaya ku deputy head. Ngakhuluma no deputy head. Mhlawumbe nje khansela ngamafushane ilindelani noma iRichmond Farm idonsa kuliphi idamu ukuze mhlawumbe kuzokwazeka ngoba abantu bakhala ukuthi kwezinye indawo amanzi akhona njengasenkomeni akhona mawunyuka uyale phezulu yawafica amanzi umuza ngala konyulenza amanzi akhona but le area engenamanzi ngabe mhlawumbe amhlonga khona kukhona mhlawumbe ukuthi badonsa kuliphi noma mhlawumbe sidonsa emadamini ahlukene noma mhlawumbe sidonsa edamini eliyi-1 sonke la sidonsa edamini elise-reserve ekuthiwa iDurban Heights. Njengoba umasipala washo ukuthi idamu linenkinga kunamapayipi anenkinga amanzi sizowathola kusuka ngo-6 ekuseni ushaya u-3 ntambama but akwenzeki lokho amanzi asiwatholi nje empompini at all. That is number 1. Number 2 mina ngihlala la eB5 amanzi awapheli la eB5 ngisho ebusuku angithi amanzi kufuze ngabe ayavalwa ebusuku ukuze inhloso yokuvala amanzi ukuthi kugcwale idamu ukuze lizothi mase livulwa ngo-6 wonke umuntu athola amanzi but akwenzeki. Umkhandlu wamanzi wake wafika mhlawumbe uzo-addressa something ukuthi i-reason eyenza ukuthi amanzi angabi khona kwi-ward noma mhlawumbe kufe i-main pipe eza ngala kule ward but bafika nibayichaza lo nkinga le njalo ukuthi kunenkinga kanje noma mhlawumbe into ebengakazi yenzeke. NgoLwesihlanu kade ngifonele u-area manager ophethe yonke le ndawo ngibuza ukuthi why abantu bengenawo amanzi uthi awume khansela ngicheck angene kwi-computer check athi hayi khansela akhona amanzi edamini kufuze ngabe niyawathola. Ngithi mina njengoba ku-11:21 njengamanje wena awazi ukuthi amanzi asinawo kanti lo muntu wavulayo ngo-6 uphi ngoba phela bekufuze ngo-6 uma ngabe yovula amanzi afika wavula amanzi uma ngabe kunenkinga aripothele umphathi ukuthi hayi mphathi kune-problem la ngithe ngiyawavula amanzi awalokhuni. Mina ngokwami ukubona kwami ibona abangathanda ukuthi sibe namanzi. Okay. Strike sinika mayelana namanzi. Amanzi since ahamba la stelo and asinforma ngalutho angeni umuntu amanzi amanzi iphela kwezinye indawo uma ngabe umuntu amanzi ize la ifika noma kabili esontweni and futhi ngasalelisa umphakathi sambiza ukhansela saba nama-meeting naye wasichazela sesigcine sesibona ukuthi ake sithathe nathi inqumo zethu ey'the ukusixaxa njengomphakathi but asidemethi lutho asisili namuntu asidesipele lutho kuphela nje ngomgwaqo ngoba sifuna kubonakala uhulumeni sifuna le ndaba yamanzi
Mhlambe kule area nile ndawo yenu kuphela phela amanzi noma mhlambe ikhona ezinye indawo engenawo amanzi. Richmond Farm kusukela nje Ntuzuma A, Richmond Farm uyoshona kamancinza kuya ngale amanzi awekho. Kwezinye indawo yabuya amanzi kodwa la Richmond Farm awabuyi at all. Asivuma ngalutho amanzi wona abalekile. Amanzi ayisidingo sempilo. Phandle kwamanzi impilo amanzi. Okay. Mhlambe imoto zamanzi mhlambe kufike ingaki ngosuku noma esontweni ifika kabili esontweni nakhona futhi ngiyenzeki ngafika. Izifike kanye enyangeni. Ufika mhlambe ama-truck eyodwa. Ngestandards imoto esemphakathi. Mhlambe ukhansela uyayibhala incwadi ayizisa le ukuthi unenkinga yamanzi noma mhlambe zona zonke ukhansela yakhe incwadi engasikhombisa la sikhombisa ngeshinyele la ithumela office enkulu ingababura mkhonto. Okay, uma ithumelile mhlambe impendulo ezibuya nabantu bakamanzi noma ezasemkhandlweni wamanzi mhlambe zibuya zithini akasichazele kon feedback yakhe ukuchazela ukuthi ayaxhuma la abaka-water wabathola abaka-water bazothi kufanele sikangawo la phakathi kodwa nje